Ngize nendaba allegedly ngizobabaza nje ubuphixiphici benu okanye ubuhypocrisy benu. Ngake ngapost ivideo la ngikhuluma ngalensingizi yengududu eyayikade chair we State Capture Commission ukuthi leya muntu loya wayethengiwe ukuthi azocindezela abantu bakithi abamele thina. Nangithuka nathi ngidefender isigebengu sekhehla kanye nabantu elalibasebenzisa. Labo bantu kumanje selibashiye kanjalo abasakwazi ukuthi libasize bona kodwa balisiza. Omunye wazo walikhipha ejele. Nasho njalo angikhohlwa phela. So bengithule ngithi mhlambe nini ningithuka lapha kuleya video nizoqhamuka nizokhuluma njengoba manje esethi ke na lento akayeyisho ngama asset ayenza 9 billion akayethi they are missing. Kwakuyi mistake. Bengithi nizoza nizobuza ukuthi ikhona yini mistake enje ya. Kodwa nithule. So nisengitake ngiyenze le video wemaphixiphici. Ake nisitshele kahle ukuthi kanti nina nibazondelana abantu bakini kangaka. Uma ngithi abantu bakini angisho ngoba ngithi mhlamba amaZulu akini okanye abesuthu bakini okanye amaXhosa kini. Ngisho ngokwebala leli elimnyama. Abantu bakini nibazondelani. Umuntu wakini mangabe zondwa abamhlophe nani nemzonda. Uma ngabe umuntu elwela nina abantu bamnyama ebese abamhlophe bethi uyisitha ngoba eyisitha kibo eliswa bona elwela nina labo bantu abalwela nina nani baba izitha ngoba bayizitha zabantu abamhlophe. Lo baba lo wensingizi lo ziningi izinto akazenzile ezi-wrong sazisho kulesa state capture sakhe ukuthi leya nto leya okokuqala nje is a waste. Naphika nini ngoba nina nijabulisa ukuthi kungcola amagama abantu ngaphandle kobufakazi. Into enijabulisayo nasiphikisa. Namhlanje lo baba uthi mistake ikhona yini mistake enje? Imistake akusikho ukuthi mhlambe ngilibala igama lakho ebese ngithi hayibo wemandla ngifuna ukuthi wesiphiwe bese ngithi hayi imistake. Imistake le ukuthi umosha amacareer abantu. Lo baba lo wamosha amacareer abantu abaningi kodwa yena wayikhiphe yakhe career wazophuma ngehandshake. So nina abantu abanijabulisayo labo njengoba kwenzeka sikubonile koba buhlophe sikubonile komama uMkhwebane kwenziwa the very same thing eyayenziwa yilo baba lensingisi. So nina nijabulisa ukubona umuntu olwela nina okanye osesayidini lenu okanye owenza izinto ngoba efuna ukuthi nina kusasa nizoba abantu. Uma ngabe sebemzonda laba kabalwisayo okanye laba kenza against bona lokho nina lo muntu uba yi-enemy yenu. Ebese niyathuka nimbize ngawo wonke lamagama enibabiza ngawo labo bantu. But nina nizibiza ngabantu bakithi. Yethi abantu bakithi abalwa nabantu ababesicindezele ukuthi phela asikaze sikhululeke ukuze kube namhlanje. Nina labo bantu niyabazonda futhi anikwazi ukusebenzisa imiqondo yenu nibone ukuthi cha labantu laba bakhipha inyumbazane ngoba bese sayidini labantu. Nina labo bantu nivele nibazonde nina. Nani nize nivumelane namaphephandaba nabo bonke abantu nawo wonke ama journalist la ukuthi hayi usibanibani vele ucorrupt, usibanibani uyinja uyabheda uyonke lento esukishiwa amaphepha. So nina nje ayikho nje into enikwazi ukuyicabangela yona niyibheke nje nihlole. Uma kenje kwaqhamuka nje igule ethile ngisho kwalo mbalula wenu enimthandayo naye wayigxeka le commission. Azange nibone uburongo uma igxeka umbalula. Kodwa uma igxekwa yithi nabona uburongo ngoba thina sesayidini kaMsholozi. So umuntu okumele azondwe la eSouth Africa ongadeserve
ukuba umuntu weSouth Africa umsholozi. Kuze kube namhlanje for more than 20 years akekho umuntu oza nobufakazi thizeni ukuthi nawo ama wrongs kaMsholozi. Akekho. Ukuthi hayi siyabona usesehluleka umsholozi ake sithi ubehluleke. Ukuthi hayi ngoba usesehlule ngcono sivele sibukhiphe lobufakazi abantu bezobona ukuthi asikhuluma amampunge la. Taba ubufakazi. Akekho noyedwa. Kwayona lento ye state capture le. Akukho la kuthiwa khona umsholozi owathatha imali la wayisa kumagupta okanye kwenzakala into ekanjalo. Cha, akukho. Kodwa nina niphumile nje nanede natshelwa lento nanasangana amakhanda. Kwathi makuqhamuka omunye kuvundulula imali phansi komatrasi neza nazo defender nathi bekuyimali yakhe. Na ukhohle umthetho eSouth Africa ukuthi leya nto leya okokuqala nje uma usoma business uhlonipha imithetho yaseSARS. Uma usoma business uyayihlonipha imithetho yaseSARS. Awuzenzela umathanda. Okwesibili eSouth Africa trade ngama rands. Wathi mayezonshasha intshela ukuthi lapha uMaster wayithengelela le uncle okanye lama uncle amabili ngale mali namsekhona. Kodwa mangabe komunye umuntu lo ozondwa yilabantu benu enibasupportayo ababesicindezele lamabhuna esicindezele thina lawe swalwisayo njenge MK namhlanje. Uma ngabe kulo muntu into yakhona niyithatha nje literally njengoba ishiwo anihlaziki. Nimzondelana umuntu omnyama kade. Nisizondelani thina esibisi system kade. Kanti ningakuphi nina? Which side are you? Uyabona niyangicasula nje mina ngoba ngempela bengiexpectile ukuthi mhlambe nizoke nikhulumeke. Ukunalokho niya defend unkuxa lo. Ngeze izandla ngani nehlule. Hayi nehlule, you've defeated nehlule. Yeah. Ningamanyundululo man. Kene